Ushaqekile umdeni wabantu abadutshulwe babulawa besethilomu eNdwedwe eNyakatho yeTheku izolo kanti uthi ufuna ubulungiswa. Laba abadutshulwe ngabalisa abangaziwa abehle emotweni bavulela ngenhlamvu ebantwini abebekhosele kuleli thilomu belinde ukusa kwemvula. Abane babo bashonele endaweni yesigameko kwathi owesihlanu washonele emtholampilo. Sengokwesibili ke kwenzeka isigameko esifuzelesi ngalempela sonto kulesi sifundazwe. NgoLwesihlanu kwadutshulwa kwabulawa abantu abayisithupha emjondolo yase Clermont ngaphandle kwase Pinetown. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwabanzi usejube ithimba lamaphoyisa aphenya amacala obugebengu obuhleliwe ukuba lithungathe ababulali. Abazibonele bathi kungene imoto kuleli thilomu izolo ntambama. Abalisa ababekuyo baphuma bavulela ngenhlamvu ezisulwini ebezimkulo. Kuthiwa abantu bebekhipha impahla kuleli thilomu khathi kwenzeka lesi sigameko. Umvelo Ngcobo oneminyaka engama-29 noyindodana endala yenduna uEnoch Ngcobo ushonele emtholampilo kwathi umshana wakhe walimala. UNgcobo uthi namanje usashaqekile futhi ke indodana yakhe bebengafuni yona abahlaseli. Mhlambe ke kungenzeka mhlambe khona ebebemdinga lapho. Mhlambe kwathola ukuthi mhlambe ke laba abanye balapho bathela amachaphazela anginayo. Kodwa nje awukho umkhondo ovelayo ukuthi abantu abenze lokhu mhlambe abantu abangobani. Umfowabo kaNgcobo umchaze njengomuntu obethandwa kakhulu emphakathini. Uthi ubelungiselela ukuyosebenza phesheya kwezilwandle ngonyaka ozayo. Umuntu obathanda futhi nabantu ngoba ubumngano nombani bungeke nje uzuzwe kuthiwa usukele umuntu. Abanye ababeyizisulu kulokhu kudubula kube uLangelihle Ngcobo, uNkosikhona Ngcobo kanye noMthobisi Cele. Kusenjalo amaphoyisa abengakabophi umuntu ngesigameko sokudubula esenzeke eClermont ngoLwesihlanu nalapho kudutshulwe kwabulawa khona abantu abayisithupha. Amaphoyisa acela noma ngabe ubani ongaba nolwazi ngeigameko zalokhu kudubula ezenganeno. We are appealing to anyone who may have information that can assist in the investigation to contact Crime Stop on 08600 10111 or use the My SABC app. The KwaZulu-Natal Provincial Commissioner, Lieutenant General Nhlanhla Mkhwabanzi, has condemned the attack and instructed that a team of detectives from the Provincial Organised Crime Unit investigate this case. Undunankulu waKwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube usecele amaphoyisa ukuba asheshise uphenyo lwawo kuboshwe abasolwa.